Le mali engikunika yona wena uzolala nami. Ngibe sengiyibuze ngibone ukuthi ubaba umdala kangaka. Athi hayi ngithi ngiyazama unqaba ukuthi hayi. Athi umkhulu okubuhlungu ukuthi imali usuyidlile nami ngibone and ngiyacabanga ukuthi lo muntu uyinyanga usangangenza noma yini. Ayi ngibone ngivuma asho angitshele futhi wangitshela ngalelo suku ukuthi molele nami uzokhulelwa. Ngitshe ngingabi nankinga uma ngitshe mhlawumbe ingane eyodwa. Yes. Bese ngiyabuza ukuthi ngizokhulelwa mase yangitshela ukuthi uzokhulelwa. Bese ngithi mina hayi okay. Nami sengiyavuma manje ngoba phela sengidlile imali and anginayo imali yokuthi ngikwazi ukuthi imali yakhe ngiyikhokhe. Okay, back yes. Yebo. Hayi umkhulu ke mase yangitshela ukuthi uzokhulelwa. Lokho kuzomsiza ngokuthi ama-client akhe azoba namandla. The time ingane ikhula nomnotho walowo client lakhe lelo uzokhula. Ikhula kuwena ngaphakathi esiswini. Yebo. Manje nomnotho walo muntu asuke emthwalisa uzokhula. Yebo, the time ingane ikhula kumina mina 1 month. Futhi ithi 2 kubo kanjalo. Ukukhula nje. Yebo. Hayi nangempela ke ngilali nomkhulu. Okokuqala okay ngamisa. Akuzange kuzube nankinga okokuqala ngimisile. Ingane ke libe likhula mase ina 5 months ingane iyayiphuphuma. Enabakashana kaMenzi yaphuza umlaza ngamevela nasezantsi efundazweni zethu zonke ekhona eNingizimu Afrika. Sibingelele sithobeke sithemba ukuthi abantu baphilile bakahle eNingizimu Afrika yonkana. Igama lami King Sichaka ngokaluqa le Black Live TV. Igama lohlelo ke izimpande ezama Afrika. Sidingida sijule sikhuluma indaba ezithinta abantu nokuthwala nohambo lwabo nje nezinto ezithile ke engaxwayisa nomunye umuntu osacabanga ukusondela nocabanga ukuthi ungasondela noma kunjalo kodwa azi ukuthi yini amela ilindele. Sikhuluma indaba enjalo ke khona la umabona kude wakho bizwa uthi Black Live. Asike lo dabeni lwethu la namhlanje. Sawubona sisi. Sawubona futhi njani? Sikhona njani ne? Ngiyaphila ngezwe kwena. Yeah, ubani lo sisi lo hle naye namhlanje? Igama lami nguzama ngwamkhize ngokuhlala ngisuke eLundi. Okay, kabaza. Sitsheleke ngodaba lakho Olundi ukuthi ukhule kanjani uLundi kuyifamily benjani besima kanjani? Olundi ngiphuma kwifamily ekade ingekho right, kade singekho rich, kade singahlupheki futhi kakhulu besiphakathi nendawo. Oh, njengesobhola amanqina. Yebo. Okay. Angiqale ukuthi ngokufunda kwami ngafunda e-primary khona Olundi esikoleni ngengisisho igama. Yeah. Yebo. Ngafunda e-primary ngasuka ngangena e-high school. Mengene e-high school ngokubuka nje isimo sasekhaya ukuthi akukho right. Ubaba wami umuntu nje oyibhataniselayo osebenza emasimini abantu ukuze sikwazi ukuthi silale sidlile. Okay. Ngabona konke lokho nginabafowethu abancane abangemuva kwami. Ngicabanga ukuthi omunye una9 omunye una10. Ngokubuka ke isimo sasekhaya ngabona ukuthi ngoba ngimdala ake ngihambe nami ngizama ukulekelela ubaba ukuthi ngiye ngasemadolobheni ngiyobheka nami khona ngizokwazi ukuthi ngibuye. Yebo ngiphile. Ngizokwazi ukuthi nami ngibuye ngisupport ingane zasekhaya ngibheke nekhaya. High school ngabe sengiyeka phakathi ngayeka ebangeni ngayeka grade 9. Hawu. Wayeka nje like yebo ngitshela ukuthi mhlambe ngizokwazi ukuthi ngiphinde ngibuyele. Okay. Yebo. Ngahamba ngaye emadolobheni nakhona futhi mengifika akuzange kuze kungihambele kahle ngangokuba awukho umsebenzi engawuthola owawu right. Imisebenzi engangiyithola nje imisebenzi yokclean emajardini ngicleanela abelungu. Ayikho nje into angeke ngisho ukuthi mhlambe ngangithola imali engakanani ngangasakwazi nokuthi ngibuyele ekhaya futhi ukuthi ngibabheke phela ngibondle ngibafakele imali. Kanti na kahle iphi incindezi esikoleni eyayikwenza exactly uzothi uyasiya ngoba uyasho ukuthi ubabona even though wayelima kodwa wayenikhona because nanifunda nidla futhi anikaze nidlale ningadlile. So yini ecindazela kahle esikoleni uzothi hayi no ngiyayeka la? Engakusho bhuti wami ngingasho ukuthi ingoba ngangibona abangani ngibona impilo esiphile ekhaya ukuthi ayikho right ayilingani nabangani bami ngitshe sinami ngizokwenza kangcono ngikwazi nje
Okay. Kwenzeka kanjalo-ke. Mengifika eThekwini nakhona hhayi akuzange kuze kungihambele kahle. Ngisebenza emajardini. Kwathi sengibona ukuthi hhayi emajardini imali yakhona incane kakhulu. Ngabona ukuthi hhayi ake ngihambe ngiyobheka kwezinye iy'ndawo. Ngahamba ngaze ngafinyelela eThekwini kwenye nje yamasaluni ngisebenza khona ngoba ngumuntu okwaziyo nokuluka. Yebo. Ya nakhona futhi imali esasithola ngicabanga ukuthi ngosuku kwaku-R100 sothi uluka amakhanda awu-10. Hawu. Kodwa uthola u-R100 kuphela ngosuku. Yo. Yebo, khona-ke usisi engangimsebenzela ngokubuka-ke impilo yaseThekwini ukuthi hhayi la abantu banemali ngiyabona nje ukuthi hhayi isimo sami nami hhayi asikho right, angiqualify kula bantu engisebenza nayo. Ngiyambona nalo sisi engimsebenzelayo ukuthi hhayi engathi imali ikhona ngempela kuyena. Yeah. Ngelinye ilanga kwakusamaklayenti engafikile nje engekho maningi. Sihlale phansi sikhuluma ngibuza ukuthi ngiphumaphi emakhaya la engiphuma khona siphila kanjani, ngimtshele nje yonke indaba njengoba injalo. Wabese lo sisi athi uyangithemba, angifisi yini ukuthwala, angicabange kahle le ndaba. Hayi nami njengomuntu engibuka isimo sasekhaya ukuthi hhayi asikho right. Nginakho lokho kusaba lokho ukuthi mhlampe mengase kwenzeka ukuthi kushonwe ekhaya, ngibuye ngiyitshele futhi ukuthi hhayi vele ngifuna isimo sasekhaya ukuthi sibe ngcono. Angitshele futhi ukuthi hhayi ungahamba uyocabanga kahle. Hhayi nami ngithi mengifika endlini ngifike nami ngicabange ngibone ukuthi hhayi kulungile. Ngayenza le nto. Ngayenza ngangibona ukuthi khona okungangihlupha. Hhayi nangakusasa ngifike ngimtshele ukuthi hhayi ngikulungele lokhu kade ukusho. Mase sithi yena hhayi singahamba-ke. Sambe kuthi mesifika khona lapha omunye umkhulu engize ngimdalule. Mesifika khona ngisho ukuthi sokwenzani angitshela athi hhayi ngimncane kakhulu ngeke ngize ngikwazi. Kunqaba omkhulu. Yebo, ngeke ngize ngikwazi ngisamncane kakhulu. Wanenhlanhla. Hhayi nami ngibone avela anginike imali ngicathi imali yayiwu-250K. Hhayi ngihambe kuthi mase ngisengike etekisini umkhulu lo afone ngibona ukuthi hhayi ifoni angingayibambi ngoba manje ngiyoze ngikhuluma iy'ndaba ematekisini. Ngilinde ngize ngifike endlini. Mengifika bese ngimfonela back umkhulu ngimbuza ukuthi hawu mkhulu indaba yemali. Bese umkhulu uyangitshela ukuthi khululeka leyo mali vele usazoyisebenzela. Hawu. Ngingazi-ke nami umkhulu angangitshela ukuthi imali le ngizoyisebenzela ndlelani. Yebo. Angitshena ngomkhulu ukuthi imali ngizoyisebenzela ndlelani. Ngibone nami ukuthi akukho lokho ukuthi mhlawumbe ukuthi khona into enzima engizoyenza, akusekho lokho ngoba sengibona imali. Ngithathe imali le ngikwazi ukuthi ngisapothe iy'ngane zasekhaya. Ngagcina ngaleyo mali leyo sengikwazile ukuthi ngishintshe isimo sasekhaya ngakhe nomuzi. Sengithengele nobaba iveni ngaleyo mali leyo. Kodwa angingakazi ukuthi le mali le ngizoyisebenzela kanjani. Kodwa uyayidla Kodwa ngiyayidla imali. Yeah. Hhayi kwathi ngelinye ilanga-ke ngiyidlalele umkhulu afone angitshele athi kuyomele sihlangane angitshele ukuthi le mali le ngizoyisebenzela kanjani. Okay. Hhayi nama ngingayiboni into enzima ngigibele ngihambe ngiye kuyena umkhulu. Mengifika angihlalise phansi angitshele ukuthi le mali le nginginike yona usuzoba umuntu ozosebenzela mina ozosebenza le ekhaya. Hhayi ngiyitshela mhlampe ngoba ngimtshenile umkhulu ukuthi ngike ngasebenza emajardini mhlampe ngizomklinela noma mhlampe khona into efuna ukuthi ngimsize ngayo. Nami ngicabange kanjalo-ke mase yangitshela umkhulu ukuthi le mali engikunike yona wena uzolala nami. Ngibe sengiyibuze ngibone ukuthi ubaba umdala kangaka. Athi hhayi ngithi ngiyazama unqaba ukuthi hhayi. Athi umkhulu okubuhlungu ukuthi imali usuyidlile nami ngibone and ngiyacabanga ukuthi lo muntu uyinyanga usangangenza noma yini. Hhayi ngibone ngivuma asho angitshele futhi wangitshela ngalelo suku ukuthi molele nami uzokhulelwa. Ngitshe ngingabi nankinga uma ngitshe mhlampe ingane eyodwa. Bese ngiyabuza ukuthi ngizokhulelwa mase yangitshela ukuthi uzokhulelwa. Bese ngithi mina hhayi okay. Nami sengiyavuma-ke manje ngoba phela sengiyidlile imali and anginayo imali yokuthi ngikwazi ukuthi imali yakhe ngiyikhokhe. Okay, back yes. Yebo.
Hayi, umkhulu-ke mase yangitshela ukuthi uzokhulelwa. Lokho kuzomsiza ngokuthi amaklayenti akhe azoba namandla. The time ingane ikhula, nomnotho walowo klayenti lakhe lelo uzokhula. Ikhula kuwena ngaphakathi esiswini. Yebo. Manje nomnotho walowo muntu asuke emthwalisa uzokhula. Yebo, the time ingane ikhula kumina mina 1 month, futhi ithi 2 kubo kanjalo kanjalo. Lokukhula nje. Yebo. Hayi, nangempela-ke ngilali nomkhulu. Okokuqala, okay, ngamisa. Akuzange kuze ube nankinga okokuqala ngimisile. Ingane-ke libe likhula, masina 5 months ingane iyayiphuphuma. Nokwesibili futhi yebo, nakhona futhi angizange ngize ngizwe lutho. Inkinga kwaba kule ngane le yesithathu. Nayo leyesibili ngayikhulela masina 5 months futhi nayo futhi yenza into efanayo, iyaphuphuma. Ngaze ngabona kwesithathu ukuthi hayi khona inkinga la, nami angisazizwa nje kahle. Ngabona ukuthi hayi khona inkinga ekhona. Yebo. Kwaphinde futhi ngangilibele ngimisa, ngicabanga ukuthi ngamisa iy'ngane zaze zaba u-8 esiswini. Ngilibele ngimisile. Ukhulula nje? Hayi ukuthi ngiyayizala. Masina 5 months iyaphuphuma, sengazi nje ukuthi okwe-7 ileli khehla kuphela. Nembiza. Yebo. Okay. Okwe-7 ne-8 ingane ngabona sekwenzeka nje. Sengimisa futhi iphinde futhi ziphuphume zonke. Ima-ke before kwenzeka yonke le mgilingwane wena wakwalala ngaphandle nje ukuthi uyayijolela kukhona umuntu olale naye? Ngangakaze ngijole, and selongalala nomkhulu ayikho into efikayo ukuthi mhlawumbe ngibe ne-boyfriend ngilala naye kuphela nje. Yebo. Namanje usahlala lapha? Yebo, ngisahlala khona namanje. Futhi ayikho into ethi angihambe, kuyafana noma ngithi ngiyazama ukuphuma akuphumeki, angazi ukuthi yini indaba. So ekhaya njengoba ubonakala sekuwona obambe iy'ntambo ey'ntweni ey'ningi, uyucabanga ukuthi mhlazane ubatshela kuzokwenzakalani? Ngiye ngicabanga ukuthi mhlawumbe mase ngibatshele kungaba khona inkinga, ngoba nami ngangenza yonke lento le ngoba ngitshela ngifuna ukushintsha isimo sasekhaya. Kodwa futhi manje ngiyabona ukuthi hayi ngesize siswane nobaba ngesenzo sami engisenzile. Yebo. Ngichazela-ke uma ubuka isizathu sakho sokuyeka esikoleni ugijimele izinto, uma ubuka nje usuyisolo usuwedwa, ikuphi la ucabanga ukuthi ngempela ngathi uxoxele omunye umuntu olingana nawe obona impilo njengendlela oyibona ngayo wena ongamxwayisa kuyona? Into engamxwayisa kuyona umuntu olingana nami ukuthi angashiyi esikoleni, agijimele impilo ebona komunye umuntu. Impilo ayikho lula la ngaphandle. Nathi-ke senza izinto siy'tshela ukuthi mhlampe sizama ukuthi sikhave abanye abantu, ekugcineni ziyasilimaza. Ngcono ufunde. So ngoba wena waboniswa umuntu before ufika kulo mkhulu, ngesikhathi sekwenzeka zonke lezi zinto, uphi lo muntu ayekubonisile, uke waxoxa naye wathini? Ngizamile ukuthi ngixoxe naye ngimtshele ngakho konke lokhu. Into manje ngimbone ngathi nje akasanginaki naye. Mengithi ngizama ukukhuluma naye mhlawumbe ukuthi abonise lo mkhulu, ngiyabona ukuthi naye hayi akayithinti ngale ndaba. Naye uyasho ukuthi ngiyazi akwazi ukuphikisa umkhulu ngoba naye futhi uyamsiza. Yebo. Asibuke-ke manje ukuthi wena ufuna ukusizakala ngani, because uthi usahlala khona lapha namanje kusho ukuthi imali yakhona usayithola. So athini ama-plans akho ukuthi uyeke lapha uma ucabanga yiphi indlela engenzeka? Ngibhalele la ekhaya ngoba nginethemba lokuthi nizongisiza. Le mpilo engiyiphila laphaya angisayithandi nami. Ngivalelekile nje, nanokuthi indlela engifisa ukusizakala ngayo ngoba ngila nakhona ngiyenyile. Akuyeke, angazi noma mhlawumbe ngizothi umkhulu ngisebenzisela umuthi yini, noma ngathi ngiyayithatha imithwalo yami ngiyahamba. Angeke kuze kuphele ngisho usuku ngizobe sengiyiphindele mina futhi khona. Ngithanda nje ukuthi ningisize ngikwazi ukuthi ngiphume laphaya kamkhulu. Ukhona into esalala esengikhohlwa kuyibuza ukuthi lezi ngane masekuno 5 months seyikhishiwa kuwena ziyiswa? Iy'ngane lezi ziyathathwa ziyiswe khona lapha kamkhulu, khona indawana ey'fakwa kuyona. Sure.
Yebo. Shuthi ziyisitholo zalowo muntu nalowo muntu usuke ezizothwala. Osuke efikile ezocela usizo. Yebo. Sisasithemba ukuthi usizotholakala nawe ube right ubuyele ube ingane ekhaya. Yebo, ngiyabonga. Right, le iBlack Live TV igama lohlelo impande ezama-Afrika sidinga ithi indaba njengoba nisizwela nje okwenu ukuthi niphawule comment mawuthi khona olunye udaba nawe ufisa ukuthi ube nalo ungasibhalela ku-email address yethu. Khona omunye ubaba engisandahlala naye nje kwelinye lamagaraji wangitshela une-story afisa usixoxa nathi ngamtshela akaphuthuma kwi-email address bayakwenza-ke abantu lokho njengoba beqhubeka bebhala nawe ungabhala-ke uma unodaba oza nalo kuyawuyeke nje uhlale esayidini hlele ugxeka abantu kodwa uze nestori sakho ucabanga ukuthi uyafika saziwe umhlaba wonke ukhumbula into eyodwa lolu daba olwazela ukuwena lingaxwayisa omunye umuntu ukuthi angaweli eweni owe kulona wena. Gama lami Chris Xaka ngokwaluqa le-Black Live TV. Sale kahle. It's the Black Live TV.